guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Welcome to my fans on TV. It's the Nedbank Cup. Orlando Pirates 4, Chakuma 1. I'm joined by my brother Mabanu Pumagopi. Uma bonge kama ngwazulu ngikhama wona ngoma mfowethu. Igame ibona kanjani jam? Bese Pirates engayisho mina. Yeah. Le season. Yeah. Yonke into inikeza Pirates. Yeah. Inikeza Pirates yonke inikeza Pirates. The reason ngiphume early kwi CAF. Sure. Ibingibambezela for onke amanye ama season angisi. Iphethwe. Ngaphuma early. Yeah. Sengenzela ukuthi bese number 1. Yeah. Ngizohlala Nedbank nje manje. Siyayithatha. Yonke iCup ekhona emzansi sizoba iCup ekhona. Emthenezi. Ipakani. Khali ngibhekebule. Ipakani. Ipakani. Yonke iCup ngileli iCup mina. Ipakani. Ipakani yonke into mfowethu. Ngiphi man of the match Peter Mtala? Akwazi ukuthi ngifike nge-half time nje manje. Sure. Kodwa man of the match ngibuka ukuthi behlasela kakhulu ngabe ugoalkeeper wangale. Usave kakhulu goalkeeper. Usevile ne? Usave kakhulu goalkeeper wangale. Bafo khona out winner 20,000 uTito makakori goal. Ufuna ukwazi kanjani? uTito? Yeah. Makakori goal. Khona umlandeli othola 20,000. Yazi kanjani Rodman? Hey angiyazi pheze ngifike late. Kodwa uTito vele. Yeah. Uwinisi out 20,000. KuyiPirates uTito ufana neShatem. Yeah, ngiyakuthola. Wetito. Mayingene. Noma inini baba. Ngeke ngiyophuma. Le out Rodman ivule iloan ye Nedbank ye 20,000 athi uTito uzokora. Bathi ayithathe ungasabhadala. Akulo bezokora baba. Bekazokora uyangithola. Bezokora. Ukuthi bengitshela mhlawumbe kuzongena uMofukeng kwasho ukuthi uMofukeng akekho. Yeah. uMofukeng sayibonile ukuthi iWorld Cup yes. Ngiyakuthola Bhuti Mtala. Kwasho ukuthi ngabe ngimphumuze Now next game mambo thatha iloan ye Nedbank iphela. Thank you Jayam.